Khuluma nomsizi la kunodaba okade uthi ucela ukuveza iqiniso ngalo. So ngithi angikushayele ngeke ngizwe udaba. Okay. Mina igama lami nguPhilile Mtshali, uMashandi sibongo sasekhaya, ngishadele kaMtshali. Yebo. Yes, ngishade for 16 years. Ngithandana noBhekuyise Mtshali. Waze wafika la sishada khona, saba nengane eyodwa. And kuleyo period sinengane eyodwa, umuntu ongekho close nomndeni wakhe nayo ungekho close naye. Or if sengifika kulo mndeni, ngenza sure ukuthi umndeni uyabuyelana noma kuthiwa kuyiziphi iy'nkinga ababenazo. Bahlanganisa. Right, sonke isimo. But bengazi ukuthi abangithandi ngoba abakuthandi yena ubhuti wabo. And then wagula wana-HIV. Singikhulela ingane ena-6 months. Wa-survive, salwa, waphila. Waphinde wagula, waphathwa i-cancer. Wafayitha ngivuka. Kuzo zonke lezi ndlela ngingedwa nabakithi. Umndeni wakhe ukude ubukela kude. Yebo. Okay. Wakuthanda ukubuya-ke sebebona ukuthi usindile nawe-cancer. Banalokho on and off bayabuya, but bengihlezi ngenza sure ukuthi kodwa mina noma kuthiwa benzani ngiyakusuka lapho ngi-attend izinto ngenze njengomuntu ofanele. Yebo. And i-pain edlula zonke izinto bese abantu sixabana njalo ngoba umuntu onesikwele sishayayo. Ayibeshaya shema ngifuna ukuqamba manje. Beshaya too much. Ngoba ayiphendulele ukuthi benziwa yini lento abayenze kumina nengane yami. All right. Angifisi ukuthi like ngifihle futhi nami angifuni ukuthi ungifihle. Okay. Into engifuna ukuthi ngiyimele nabo futhi bayimele ukuthi benziwa yini ukuthi bangenze yonke lento abangenza yona. Iqiniso bebelazi. All right. So angazi ukuthi ngizoqala kuphi manje. Mase-ke kuthi-ke emva kwesikhathi bese abantu on and off futhi yaxabana. Ngixabene ngekhaya athi ahambe kini ngiphinde ngihambe ngiphinde abuye azosilanda ngekuyinto kanjalo. So 2022 it was October. Kwenzeka ingozi khathi ngingekho ngisesikoleni ngisebenza e-Groove. Kwangena i-call ethi angiphuthume ngize ekhaya. Ngithi mina no, ngeke ngize ekhaya ngoba ngihambile ngoba ngikhathele uyena. Ngifuna ukushaya umoya ngithathe ingane ihambe iye ekhaya lami eMarantile iyohlala khona ifunde khona ngoba umuntu oshaya nje too much. And then kuleyo period kungena umuntu amdubule ambulala. Membulala umuntu mina ngazi ngihlala esikoleni la eGroove nabo uhlala ngale nawe uyajola kuyaphuma kuyangena. Okay, bese kwenzeke leyo nto ngigcine sengiphumile ngiye ngoba bangitshela ukuthi angize ngizokwenzani. Bese bayangichazela ukuthi okay la kunesigameko sesenzekile sifuna wena. Hayi ngigcine sengithe ayingiphelezeli ike ngiyasaba mina ukuhamba ngedwa. Ngoba lo muntu uyashaya mhlawumbe uyongishaya nje. Sorry kancane kudutshulwa bakudutshulwa umyeni wakho. Udutshula umyeni, udutshula I'm not sure ngathi wadutshula ngesonto washo njalo umseshi kwakuyi-17 yena azotholakala ngoyi-16 azotholakala ngeyi-17 October. All right. Utholakala kephi? Utholakala endlini kameleni lethu edutshuliwe 1 bullet ekhanda. Untshontshe lutho aqekeziwe kwenziwe lutho. All right. Into yokuqala engathi ngingena endlini as umuntu osenhlani neminyaka emingaka ngathi la azange enziwe umuntu angamazi wenziwe umuntu amaziyo and ungivulelile wakhama warelax awube umuntu oshayayo olwayo. Bengeke nje ngingene usigwebeni zazivumele. Ine-show yalokho. Ngisashokhe nginjalo okay ngimbone ukuthi okay usethule. Umndeni kube ngazi ukuthi wabantu abangisupportayo during ama-process yomngcwabo nje ukuthi mase ngibanika amaphepha ukuthi baclaim benze izinto uqala uveza ama-true colours. Kufika u-anti wabo kuthiwa uZandile Molethi uhlala eGoli. Usehlangane nobani? NoZandile, noZanele Sikhakhane, uMese Sikhakhane usiswa wamufi. Uswamufi abatshene yonke into ngami embi ngale ndlela ukuthi babona ukuthi njengoba elele umfowabo yimina enginesandla sokuthi ashe. Yebo. Akaze ngithola ukuhlukumeza kanjena ingane. Ngizokhanyisa amakhandlela, ngizolungisa ngoba egcina usuku besingadivozile, the right asinankinga. Hayi basilwise nomndeni wami kodwa ngithi uma ukuthi inhliziyo yakho usuke uyazi nezandla zakho usazinalo icala awusabi futhi awubaleki.
ukhetha ukufa lapho ngoba egcineni usuku ngangeke ngamfihli futhi ingane yami ingamfihli. Sihlale khona kunjalo kuliwe kugijinywe ezinkantolo kugijinywe police station kube nalo mseshi lo uthi ungongoma hayi wemuka nami uyena nje kahle kahle umpheshi wegweshi ngoba bathi bebonile nje ukuthi kahle kahle njengoba umseshi engamzwila aze alikhiphe ngembaba athi eminye imindeni ngabe uhleli la ematrasi ngabe ukusaze ngenhlamvu nomndeni lo ulungile. Okay, kube nalo mbangifana ke mase kuzovela ukuthi mina ushona nje ukhave umndeni wami ukhave amalungu omndeni wami abathathu. Bemkhave nje bamkhave ngemali ebhedayo masingcwabisana wasekhaya. Thina bese abantu abangasebenzi wayesebenza kudala. Uphelele umsebenzi ngokusimo sokugula. Ahlala-ke kanjalo engasebenzi siphila ngeqolo kwesinye isikhathi ngidayisele ngigade iy'ngane siphile kanjalo bese kungenankinga. Bathi ngathi ngacela umndeni wami ukuthi njengoba bengazwani bomndeni ngicela ningisize ningikhavelele ngoba u-HIV and waphinde washawe i-cancer. Ngiyasaba ukuthi mhlazane ethula ngiyobuka yizwe ukuthi abolele endlini ngingakwazi ukumngcwaba. Amanje ipholisi ayangishaya. Alright, ngoba bengifuna ukuthola la ukuthi ngalesikhathi ekhava ukhave umndeni wakho. Amalunga omndeni amathathu ingane kamfowethu okusiboniso Nikhumbane okusisi wami uqondweni Q Shando mase kuba usisi wami uRempu asemlazi. Alright, so yena abantu bamkhava ubeyade nolwazi lokuthi ukhave. Yes, benalo ulwazi. Alright. Yes, bamkhava nje labantu ngesimo sokuthi asinalutho sinengane sithwele kanzima. Uhlala ngokugula akakwazi ukusebenza ngoba the last operation abanayo lento abangayazi nokuyazi ukuthi wehlele kusiphi isibhedlela yayisendaweni eprivate endaweni yasencane. Wengasakwazi umuntu odriver mephanda wengasakwazi ukudriver enaleyo nkinga. Okuzo zonke lezi zimo esezenzekile ngiwa ngivuka nalo bhuti si right sixabana sibuzizwana but ingane zakhe bengeve eyazisa kakhulu owakhona bengeve emazisa ubenza sure ukuthi ayilali ngadlile. Kuyo yonke leyo nto bebekwazi konke lokho kodwa bachuza ukuthi bakunathele ngenyawo. Yena usisi le uZanele Khakhane lo oseshadile okumfowabo okudadwabo kamufi yena walimala onyaweni wanquma unyawo. Mina ngaphatha ingane yakhe ezele nengane ena 2 months ezele iphuma esiswini nengane zakhe zo5 kayigada ngayigona njengezami waze waphuma ngenyanga yesi8 esibhedlela lelesibhedlela igadwe yimina incediswe yimina ukhule ngibenzele kona kodwa umnyoka abangenzele bona uma sekulela ubabakho bengikhomba ngomuntu ukuthi ubulawe yimina bengikhomba ngomuntu obesho yonke into ngami bedestroy umngcwabo wakhe bangamnika respect yokugcina. The worst part bathatha izinto zokukhava kumina bathi bazongilekelela azange banginike ngishishuma azange bangisize nangesenti bathi ngeke ngiyithole bayithatha imali yokukhava bayidla. Mina laba bakithi bayikhipha beyikhishiswa ba umseshi ethi abakhiphe uhalf wemali abakhave ngayo. Umseshi sekuyena osekhulumela umndeni ethi abakhiphe uhalf uma ukuthi umuntu umkhave ngo10,000 khipha u5,000 ufake emngcwabeni. Kwathi mase kufika kulaba abakamtshali wangakwenza lokho akwenze emndenini wami yila ngabona khona ukuthi khona into wrong la ngalomseshi. Yeah, hayi kudlule lapho yonke into yenzeke kube nalokho sibangiphuca imoto bangiphuca okhiye badestroy basika amatende la ngalomngcwabo-ke namhlanje badestroy bakhahlele baqalisa umndeni wami babakhahlazela amabhodlela iy'ngane zami zacishe zafa nje. Into engangiloyo ngiyithe nje ngithi uNkulunkulu wami nawe umnyana wami la ukhona uyazazi izandla zami sazinalo igazi uwena ozosivikela uwena ozosikhipha siphila kulo mndeni. yeah. Fonela amaphoyisa afika amaphoyisa emathuneni angilazi ngisho ithuna siza ukuthi yonke into amaphepha ngakubeka yonke into ilipha angilazi ngisho ithuna uthi linjani. Qhumiswa ibhamu ngisatshiswa ngosikhothela babelethwe nge-tax begcwele wathatha ingane yomfowethu yaphuca imoto akhisha lahla lapha yabona nje kwanesiphithiphithi engakaze ngisibone. Bathi sibuya thina emathuneni mina ngangakwazi ngisho ukuhlala ngoba kwakujijelwa yonke into lapha ilahla phansi qhunyiswa yonke into kuthiwa chitha ukudla engikuthengile abantu ababengisiphelezela babuya bangadla ngoba basebechithile bekulahle phansi.
Mm. Okuwesi-ke kunakho konke kule nto engiyixoxayo, okuwesi kunakho konke ukuthi umyeni unengane angamshiqezeli ngaphandle. Ngathi mina ngiyahamba Simphi, ngiyakushiya la endlini kababa wakho ngoba mina engafunakali kuleli gceke. Ngiyahamba ngekhaya ngoba isimo sinje. Ngahamba. Uma ngibuya isekhishwe ingane yashawa, yalahlwa phansi yakhishwa ngegate. Mina shada umshado ohlanza amafu. Noma lingekho lelo ingane. Obani abakhipha ingane. Obani abakhipha ingane. Umunu uZanele Sikhakhane. UZanele Sikhakhane uyini umfowabo kamyeni wakho? Ngathini? UZanele u-anti wengane ngoba phela izalo eyabhuti wakhe. Oh, ingane yabhuti wakhe. Wanqunya umlenze-ke leyo ntombazane, but inezigebengu ezihamba ngequantum ayisebenzisayo ukuthi zimenzele umsebenzi. Alright. Osikhothene engabazi ukuthi ubaholela malini noma bazana kephi. Ngibona laba ababezongibulala ngelanga lomngcwabo. Hayi, amaphoyisa afike-ke, athi amaphoyisa into ozoyenza sithi ngoba kunje, thatha izinto okwazi ukuyithatha uhambe nomndeni wakho uzuphephe nezingane. Ngempela senze njalo, ngithathe lezo zinto ezogqoka ngishiye kanjalo. Ngashiya full furniture endlini, full furniture. Mengishiya full furniture, bahlale, mina bengirentisa no-bedroom ongemuva. Bahlale barentise, bahlezi bona, bacazulelana amafa, omunye athathe imoto, omunye athathe i-TV, omunye athathe ini. Yabo nje kwahlukaniselana nje, yayibona lento ezifana ngathi ukuthi angishadile futhi asinangane. Yeah. So ngahlala 2022 le nto yenzeka till manje ngoba sengisukuma sengithi no, ukusaba ukufa kuzongisebenzela mina nginengane ngizele eyintombazane ese-high school manje. Noma sengincenga sengithi ngisizeni ingane ise-high school dinga uniform entsha, bangayingena loo nto. Bangayingena loo nto, bangangisiza, bangayixaka. Bangitshela ukuthi ngoyithola ngifile futhi la umuzi wakuba kusoze bangena la. Futhi bayangidlela ngesimo sokuthi unosikhotheni bakhe. Labo osikhotheni abayingozi ngale ndlela esimanga. Baphatha ibhamu, baphatha imesi. Bengiphuca ukhiwe emoto bangiphuca esandleni. Likely yonke lento abayenza kumina bayenze ngivele ngikusensile ngaqoqa yonke into eyi-paperwork, yonke into eyifakazi ukuthi kahle kahle yini kabani, yini engasiyona kabani. Ngahlala nalezi zinto ngithule ukuthi ngizohlala ngihambe ngumhambo uma ngihlala noma ikephi ngoba phela uma usuphumile kini wayoshada awukwazi ukubuyela kini. Angisebenzi, thwele kanzima. Ngihlukumezekile. Imindeni wami uhlukumezekile, bane-trauma. Namanje bayasaba, ingane yami ihlukumezekile engakuthi yadropha ngisesikoleni kanti ingane ehlakaniphile. Ngabona ukuthi kufanele before ngigijimele zomhlaba angiqale ngidile nengane yami ukuthi iyile. Ngoba ifelo phela ifelo yise yona. Kufanele ihile, iphole bese kuyimanga ngiyakhumbula usikonje kunekhaya kunezinto ekufanele ngiyilwele. Njoba sengisukuma manje-ke sengisukumile-ke. Ngaya kaMaster afike wanginika ilungelo le-Death Authority ukuthi nginemvume izinto zomufi. Ngasukuma aya ka-legal aid. Legal aid afike wangenzela incwadi ukuthi abaphume endlini. Nayo-ke indaba abafuni ukuphuma endlini. But manje ngilinde umhla ka-30 June, i-last day ababekelwe yona ukuthi baphume endlini. Ngifuna ukuthi umhlaba wazi ngestori sami. Ngifuna futhi bayiphendulele. Waboshwa-ke umuntu, sengikhohliwe ukusho, waboshwa umuntu okuyena wambulala. Mfana nje weqashe kamakhelwane. Oh, so sekuboshwa imake sekuboshwa lo muntu owabulala umyeni wakho. Yes, uboshwa azange kuphele ngisho u3 months eshonile umyeni waboshwa. Akaze beze bezoxolisa ekhaya kunalokho bawu-worse, bayilwane kumina. Hawu. Bayilwane washompana ukuthi ubani owathi akambulale kwakufunakalani. Kufunakalani na? U-anti lo segoli washiya isibhamu sakhe. Okuyisona esenza ikhozo ukuthi ubaba wakho washona. Uzandile Molethi washiya isibhamu sakhe kagogo ezongcwaba uma wakhe. Kagogo ugogo wethu wabo bonke kamtshali. So kade eshiya isibhamu akhumbule sehamba egoli uma ukuthi leyo story siyiqiniso ngoba ngimthembe uyisigebengu.
wathi washo njalo e-police station wathi wakhumbula esehambile ukuthi isibhamu sikhohliwe. Kwabantu kuhlala ubhuti wakho ongasile kahle ekhanda ongaphilile ohola impesheni ukuthi ekhanda akekho right. Wathi cela ukuthi ubaba wakho yosilanda sihlale kuyena isibhamu. Ileso sibhamu-ke saba umnyobo sokuthi abulawe ngoba abafana lo wezofuna sona isibhamu. Umfana wadubula umyeni wakho wayezofuna isibhamu. Ezofuna isibhamu kanti vele kunestory futhi emva kwalokho ukuthi lo mthomile uthi kunesibhamu lapha. Uthi lowo mfana wethandana nentombi yakhe. Ngaye ngakususpecta nami lokho sasaxabanela ngithi le ntombazane ekufonela imini nobusuku kodwa it was 4 years back kwenzeka lezo zinto. Ngagcina sengidubile sengiyibukela ngoba bengingathandi ukuthi mina benginenkinga ngifuna isizwe lonke lazi ngokuthi endlini yami kunenkinga. Ngayithulela kuyintombazane engaphesheya komgaqo nje. Ngayithulela kanti yena umyeni wentombazane uzothi mase kuthonile ukuthi kuyiqiniso ngoba angingayisho ukuthi bakuyiqiniso noma kwamankoda mina inzolo zami zayigcwele ukuthi bayasitshontshana. Athumele lo mfana lo wesibhamu athi ufuna isibhamu. Athi umfana yebo vele uzikhotheni lo mfana. Athi hamba-ke lapha kunesibhamu esisha shasha uzofika uthole sona ukuthi lo uyambulala noma wenzani ubonana lapho. Kuyo yonke lento engifuna ukwazi ukuthi ukuphi kona kwami engikwenzile la. So manje emva kokuthi sebelitholile iqiniso lokuthi akusiwena owabulala umyeni wakho, azange bekwazi ukuthi bexolise noma bekuveze. Hayi, kunalokho bangithuka bakaze beze mina ngahlala-ke ungibona ngihleli nje ngithi hayi ake ngilinde mhlawumbe basafuna umuntu ozobaphelezela. Umuntu ohlale nabo, umuntu obe-remain peace, umuntu obenaka umfaka begula. Mina ama-record ebhedlela mina siphuma singena egula engakwazi ukuyifunda engakwazi ukwenza lutho. Nginezinto ey'phathekayo ezingathi bengayibuyisa bethi cha phathe ngamawala asihambe siyoxolisa siyozehlisa lutho. Kunalokho ngithe ngizobheka imoto ngathukeka ukuthi akukho lutho ngokuthola kubo la. Impahla yabo abasoze ngathola ngishona. Angisoze ngathola ngishona umuzi kubo lo. Umuzi-ke indaba yawo inje. Umuzi umyeni wafika kuqala kaMancinza le ndaba yenza kaMancinza. Wafika kuqala kaMancinza like ungabala imize ewu4 ufika endlini yethu. Wafika wayibekela ugogogo usayi indawo njengakafaka imixhaso. Meyifika lo gogogo bewumuntu ogangile shema ngifuna uqhamanga okhule nje egangile but wathi meyikhula waqhamuka ukushintsha impilo. Umyeni-ke khathe enaleso siphithiphithi alande ugogo ozala uma wakhe. Athi ma senginalo iqhokovu engikulona. Lapho bona laba abangilwisayo basahlala kaKay kaMasha. La uma wabe eshadele khona kaMthembu. Ubaba wabo kaMthembu wadayisa umuzi wabo kaFurum. Behleli phakathi ngesimo sokuthi uma wakhona bemhlupha umyeni wakhe emshaya wasaliswa indoda kamakhelwane ingane. Wathatha yonke impahla nabafowabo wadayisa umuzi behleli. Bese behamba be-stranded iqale lapho inkinga ukuthi bazohlupha lo umyeni wami. Bebehlupha umyeni wami-ke kanti vele-ke yena-ke usenenxiwa. Asuke khathi eboshwe umyeni ushiya ugogo uma uzala uma wakhe. Uma uzala uma wakhe khathi sekudevelop izinto kushiya gogo nyukela ngaphezulu. Ngoba umshana wakho kushiye la kodwa le ndawo ayinifanele. Bamnyusele ngaphezulu. La ngaphezulu anyukela khona yila umuzi lo obangwayo ukhona. Ugogo athi mese kwenzeke yonke lonto ugogo athi egcineni nomuzi akusiwona wami. Mina ngilanda umshana umzukulu wami. Engilanda si-stranded wazongibeka la. Uyena oyikhoza ukuthi ngize ngifike la kaMancinza. Ukuthi sengisusiwe lapha nganyuswa kodwa egcineni umuntu ongenza ukuthi ngifike la uyena. Usejele kaphumeke ejele biyena lo amjondolo lo mdala alande ogogo. Leo ozalwa ile ntombazane esegole uyona ungqongqoshe wayo yonke lento usuyihambi ANC enkulu. Abeke bona yilaba agcina behlala khona. Yena wahlala lapha phezulu SC1039. Uma ubuya sekhona ugogo umese ugogo kube nesikhathi usashona kadlule emhlabeni. Lo engakaphumi mase ehlalisa uma wale ntombazane le esihlele endlini. Ima wale ntombazane athi uma ushiye mina la kodwa uma ubhale konke hayi
siyabheka uma ubhale umnikazi iyona lo wekade boshiwe umyeni wami ukuthi egcineni nangu umuntu omnikazi ngoba uyena owangilanda ngila nje uyena kube naloso siphithiphithi-ke alandeke abakubo-ke uma wakhe nami ngase ngikhona-ke athi ma ukwazi ukuhlala ey'ntabeni ngibe ngihlele endlini uhamba uqasha bebehambe beqasha kobandoma ngesimo sokungayiphathi kahle kwakhe indoda ezidayisa umuzi imshiye yayo ofela kube eMaritzburg udaba mina engilithola kephi ngomalume umalume Themba esaphile engakashoni hayi babuye-ke bahlala bebehlala nathi mina bengihlala ekhaya-ke ngingakashadi siyaphuma ngiyangena ngiye emsebenzini nomyeni wesasebenza bemhlukumeza nje bengondli kulanda ubaba bey'ngane kugcwale kube ulowo mama nje onjalo uthi meholile angaphathi ngisho ikabishi angathengi lutho nje kuqunyuzwe nje kube kuhle hhayi kufika isikhathi sokuxabana athi ma ngicela bandla ningishiye ngoba ngangithi mina ngilanda wena kanti wena ulanda yonke i-truck mina ngithi iy'ngane zakhe ayihambe wena usale uma uphinde uzokunaka angakabi nengane ngaleso sikhathi uzokunakekela ngeke uzube nankinga athi uma uxosha iy'ngane zami uxosha mina aphume ney'ngane zakhe ahambe futhi khathi ethutha kufika isikhathi sokuthi kungene imixhaso bhalisa umxhaso sesishadile-ke lapho senginengane futhi bhalisa umxhaso uma sibhalisa umxhaso siwubhalise sowu-2 siwuthole umxhaso yilowo muzi-ke sibanga u-2 room owe-blocks ongaphandle and then mase sibanga umxhaso owu-4 room just a simple umxhaso ngoba nje sesawulungisa sawufaka amathayizi nendle ngaphandle sayifaka ibhathrumu ngalungisa nje njengomuntu wesifazane sabhatanisa njengabantu ade bengasebenzi sibanga lowo muzi bathi umuzi wakubo umuzi ubhale umyeni nami Yo, hey ngiyakuzwa sisilwazi lwabuhlungu kakhulu udaba lwakho. Yo. Hayi sengi-right ngoba ngikwazi nokuyichaza futhi kungisizile ukuthi ngilinde isikhathi sokuthi ngiyichaze but ngiyafisa ukuthi izwe lazi ngalento ngiyafisa ukuthi umhlaba wonke uyazi ngoba ngenilanga mhlawumbe uyoba khona oyowenziwa njengami engifuna ukwazi ukuthi mina ngoneni la kule yonke into esengitshelwa ngoneni ngona ukuthi thina besiphila impilo yethu yethu sihlala sobathathu mina ingane yakhe lo mfana omunye behlala kama wakhe naye akasana mama akasana baba lengane abangayifuna uma bayibona bayishaya bayixosha ayina mama ayina baba uma waye washona naye ibulawa icancer yo izondela ukuthi ithi mali mina ingakho nje ingafuni anti bayo igazi lapho noma athiwa mina bangifuni wabapha lezi ingane zamfowabo. So umyeni wakho ubenengane engaki nawe enengane engaki ngaphandle? Ngaphandle ngamficela ingane eyodwa mina nengane eyodwa. Alright, so le yodwa iyona le ebayikhiphe ekhaya kubo le abangayifuni. Yes, le yodwa iyona ezalelwe lapha kulamuzi 629 iyona ngane ekhule noyise eduzane. Leyo mfana ngamfica nayo bihlala nogogwayo ifika ngoba izozivashela mhlawumbe ifike noma izobhekana bekhona amasenti ngithi okay ubona ukuthi ukuthi nokuthi iyona nje ifela ukuthi ithi mali mina nanokuthi iyathi kumekufika ikhathi ngoba isikhulile ngoba athi no 17 manje kulonyaka isikhulile kwenzeka yonke lento phela iyabona futhi sihlakaniphile elokhu iseduzo kwami ngisho kwenzekwani elokhu izivikelile nengane ngoba eyibona ukuthi ayibona ukubulawa usisi wami noma Hey, alright hayi no udaba lokho ngiyaluzwa kakhulu ngiyazwana kakhulu nawe. Ngicabanga ukuthi sizokwazi ukuthi silifake lapha kwi-TV yethu bekwazi ukuthi abantu belibone. Yabo into enginovalo layo manje angisanayo impilo lapha. Yebo i-legal aid ikhiphile incwadi ukuthi abaphume ezomhla 30 banqamela ujuqu. But mina angisayiboni impilo lapha angisayiboni ngihlala lapha kulwamuzi. So angisayiboni. Yes ngiyafighter but angisayiboni impilo yami iphelele lapha. Angisayiboni ngihlala lapha ngiphephile. Ba abantu abanje. Mina engifuna ukuthi bavezwe kona ukuthi anything happened kumina nengane zami. Banesandla mina ngingasisitha ngisho sodwa. Ngisho sodwa behlala lapha years and years bengingilala ngilanga sikhohle ukubala sigcine siphusha isicapha sithi siyavuka genge lezi sicapha siphusha umoya sikhohle ukuloka. Akusinaso isitha
Lento angilo ngiyibuza ngithi uzabulawe nje ngoba enzeni bani? Engenamali, engekho rich, engezenza into enjani? Impilo yakho wayishintsha kudala. Mina kule minyaka ngihlezi naye bekade ayishintshe impilo yakhe. Yonke into ebiqondile futhi akekho umuntu obemqhuzula, akukho la bengangeni khona. So nginovalo lokuthi bazothi mase ngenze lokho ngoba ngikwenza, bademolishe umuzi bawudistroye, bahlukumeze ozongena. Yeah. Ngoba phela mina ngeke ngisakwazi ukuhlala lapha. Nawe uyayibona lento. Ngiyabona. Into ekufanele ngiyenze mina ukuthi ngiyozama ikhaya lesibili. Kodwa lapha ngeke ngisakwazi ukuhlala lapha mina. So nje angisabi ukukhipha igama lami, angisabi ukuthi ungiveze, angisabi lutho. Engifuna ukuthi batshene izwe kona ukodwa ukuthi bayibamba ngamagama athini lezinto, banani ephathekayo. Even imoto yami ilapha khona egcekeni. Bayacaza, bakhiphe ngisho ibhetshi. Expired ngisho idisk abayithelele. Abanalo kubhukha, abanalutho. Namaphepha omuzi, namaphepha omshado, namaphepha emoto lokubhukha. Bona banani? Bathi bebenqaba nalezi zinto bathi bayini? Why bacabanga ukuthi bafanele babenefite, baba ama-beneficiary eney'ngane zelo? So ngiyacela ukuthi ukhulume isitori sami. Ngiyacela ukuthi usikhulume, ngiyacela ukuthi usisabalalise ukuthi ngifuna ukuthi saziwe. Ngiyaqala ukuthi ngivule umlomo ngesitori sami. Ngicela ukuthi siphume, sikhulume. Saziwe umhlaba wonke, anginendaba ngisho ama-pictures ami ngawaveza. Ngifuna kodwa ukuthi isitori sami saziwe. Angifuni ukufa kwami ukuthule njengoba abakho kwathula izihle ngathi ufinja. Aphinde wangcwatshiswa kwenja umndeni wakhe. Ngibe ngimenzela inkonzo enhle, ngamenzela uhambo oluhle. Still bawudistroya. Bamngcwabisa kwenja, bangamgeza ngisho amanxeba kodwa ngathengiswa imbuzi ngayithenga. Still kodwa uhamba kabuhlungu ngathi usuke ngenabani. Inhlonipho yokugcina kumuntu uma eseshonile iyodwa ukuthi ubambise kahle. Asilazi isithutha. Asilazi isithutha. Into esazi iyodwa cha usingagcotshwe lapho ngoba yonke into yayilike. Enjoy thina. Masicabisana sekhaya. And then yonke into yenziwe mina. So abaslip ngumuntu obekayo izinto, mina abaslip yonke into ngiyabeka. Nanokuthi ngiyazi ukuthi sihlazane kufanele ngisondele eduze noSulu. Nalapho ahambe ethathu efake isibhesi. Ngisaba lokusondela kulona ngoba ngazi lo okucupha okuchakatha bani. Ngoba uthiwa phela ubulawe yimina. Kodwa bese kuvela umuntu abasafuni futhi manje ukuthi bathi kumuntu ukuthi bakho siyaxolisa sibe-wrong. Anglazi lokhu isiqulwane lelo cala yabanzwali ngoba umseshinga abuzonda ngoba kwaba nesandla ekutheni lumndeni wenze nje kumina. Sorry sis. Sihlukumezekile sobashi kakhulu. Sihlukumezekile. Ngicuphile nje ekhaya bathi intombazane kazi ibuyile kubo ishadile. Ikhaya layo umuzi wayo la esikhishwa iswa khona. Yeah. Alright sis, okwamanje udaba lwethu asilibambe la cishe sizobuye sikhulume.